UZulu Vibe imbongi yesimanjemanje. Isihloko senkondlo sithi Diye bazali bami. Ifundeka kanjena. Le incwadi. Bengiphila izolo ngaphambi kokuba ningishiye. Manje umphefumulo wami ulele kobandayo. Ngethembe yini ilele eJerusalema, umuzi okhanyayo. Ngangisafunda ukufunda nokubhala. Baba wangapholisa amaseko, wavalelisa ngalala. Ngavuka ekuseni usungasekho. Ngeke kukholakale ukuthi ngisakhumbula ungiphathe kokugcina. Nangale nkathi ngimamatheka ngentokozo, kanti ukufa kuzowina. I was 4 years old when you last held me. It's not that I'm alone, but living without you has always been unhealthy. Dear bazali bami, baba nawe mama, mangase ningenzele into eyodwa nje vo. Ningikhulise, ngize ngibe insizwa impela. Ngikwazi ukuthatha izinqumo ezinqala neziphusile, ngoba khona sengiyincengile, impilo nokho sengiphushile. Ningathuki le ncwadi mayifika ingacacile, ngiyibhale ngingeneme. Zenzekile izigemegeme, ngazigcina ngaphakathi. Kuke kufike ukuthi mangibhodle kodwa ngeswele isibindi. Le ncwadi ngizoyifundisa wonke umuntu odlule ebunzimeni obufanayo nongakadluli kulesi simo uzofunda ukuthi umthwalo ungakanani. Izimpendulo azikho. Ngibonga ngoba ikati alikaze licambalale eziko. Ngisacela le ncwadi mama nawe baba. Nifundise bonke abazali abakanye nani lapho enikhona. Ngiyaphathisa, ngiyazi nizongenzela lokhu. Maniqeda ukuyifunda, nidabule izingcezu zayo ngobunono, ibe ncane. Bese niyibeka ezifubeni zenu nonke ngamunye ngamunye ukuze ihlezi iseduze nezinhliziyo zenu. Yimina ozithandela nina. Phelele Mndaweni.